comrades, senizwileke ukuthi uthini kithi sonke umongameli. Udlubo naso. Indlela ke sesizoyilandela manje sezoba ukuthi ama-comrades lawa la endlini athole ithuba lokuphawula ubuzayo umongameli ukuthi lento eyishoyo ayikho yini noma ikhona. Manje-ke bawuthi khona awuzumemeza uphendule uzosukuma nje kuyicacisa ukuthi usho ngani uthi khona. Akekho-ke ngemzulu yothi ngathi ayikho bengothi kodwa naye khona naye unalelo gunya kodwa ngimzwana. Sizokwenza-ke ngendlela eno-order ama-comrades. Umongameli khulume kakhulu nge-respect. Yazi ubaba ukuhlonipha ngoba kuqala ngawe nje futhi uyihloniphe wena. Into yenzayo nje uyenze ngokuyihlonipha bese uhlonipha omunye umuntu. Ngimzwile umongameli ukuthi ukhulume ngezinto ezithile noma beyithinta abantu kodwa ukazi umuzwe eqabula nje igama lomuntu. Kungaba umuntu nje okhona la oshoyo ukuthi bazi bakhuluma ngami kodwa mina nawe sasingekho asizwanga ukuthi ukhuluma ngobani kodwa i-issue ikhulumile enza nje umfanekiso. Ufundisa thina umongameli ziningi imfundo okufanele siyithathe kumongameli. Fundisa thina ukuthi uyakwazi ukuyikhuluma into ngaphandle kokuhlasela umuntu. Uyikhuluma izwakala. Ungasukumanga wathi umbone nje kade thakathe ebusuku nayisonto kade thakathe nakade lesonto ethakathe ungatsho usukelele nje ukuthi hayi ukhona uthakathayo bese uyachaza ukuthi usho ngani ukhona uthakathayo. Umyeko othakathayo ayixakekele yedwa. Sizokwenza kanjani makhulu? Indlela-ke esiye sisebenze ngayo imvamisa kuba ukuthi umuntu ofuna ukukhuluma uphakamisa isandla. Kahleni chaphakamisana hayi ungasehlisa isandla. Ngibuza laba sebekhuluma ngoba bazosidalela inkinga.